Enkulumweni yakhe ayethule enkonzweni yomgcwabo umfanekiso wezisulu zaseNyobeni Tarven uMengameli uCyril Ramaphosa uthe siyakhathaza isibalo sentsha engaphansi kweminyaka ezibandakanya nophuzo oludakayo. uMengameli ugxeke kakhulu izindawo ezithengisela izingane utshwala nokubulala ikusasa lezwe. Lenkonzo ebiyinhlanganisela ibisenkundleni yezemidlalo eScenery Park eMonti eEastern Cape namhlanje. Ekhuluma enkonzweni yomgcwabo ongumfanekiso wezingane ezingama-21 ezishone eNyobeni, uMengameli uthe akumele kukhonjwe ngenjumbane ukuziphatha kwalezi ingane ngalomshophi, kepha-ke labo abathengisela izingane utshwala. These were young people full of life. They wanted a place to meet with their friends and have a good time to celebrate the end of their exams. It is shameful that there are people out there who are, one, blaming the parents, who are blaming the young people for going there. There is, however, blame to be laid. As Minister Ugxeke was saying, there is blame that has to be laid. And I'm able to say, yes, from national government, there is blame on us. Provincial government, local government, the police, the taverners, the tavern owners, and all that. There is blame. And blame must be laid at the feet of those who are making money off the dreams and the lives of young people of South Africa by breaking the law and selling alcohol to underage children. uMengameli uthi siyanda isibalo sezingane ezibandakanya nophuzo oludakayo nokuyinto engahambisani inhlobo nomthetho wakulelizwe. Uthi into eyehlele lelizwe yenzeke endaweni yokucima ukoma nokungesiyoneze indawo okuvunyelwe ukuba kungene kuyo izingane. Ube esedonsa ngendlebe labo bantu abathengisela izingane utshwala. This is now a moment for us as a nation to confront this issue. And we must say, we are now going to draw the line. We are now going to say, if you are a tavern and you sell alcohol to underage children, that tavern must be closed and be closed permanently. uMengameli uthi isigameko esifuze lesi akumele siphinde senzeke. Uthi kumanje lelizwe libhekene nenkinga yotshwala kanti ke kumele kuthathwe izinyathelo. Ube eseqhubeka ethi kumqoka ukuthi kusungulwe indawo ezifana namapaki, izinkundla zezemidlalo ukuze ke abantu abasha bezokwazi ukuchitha isizungu khona esikhundleni sokuyozijabulisa endaweni engabalungele.